Samuel wokuqala chapter 1 verse 11. UNkulunkulu usitshela ngoHana owenza isethembiso ngomkhuleko wakhe, ngoba kunemikhuleko esithi masiyikhuleka mase senza izethembiso, kepha ngifuna uyibambelana. uHana wenza isethembiso noNkulunkulu wakhe. Wahamba uHana wazivalela ekhoneni, wakhuleka wathi, "Nkulunkulu, ngicela ungibusise ngomntwana, mase kuba wesilisa inwele zakhe ayiziyophucwa, uNkulunkulu, ngokuba ngiyothi lo mntwana mase ngimtholile ngiyomncelisa mase ngimletha kuwe." Okusho ukuthi lo mntwana akazobhilonga kuHana, kodwa uHana uyena ozobe umzali kulomntwana, kodwa umntwana akabhilongi kuHana, umntwana ubhilonga kuNkulunkulu kwesithembiso sikaHana. Ngoba kunethembiso esithi bezenza thina, sithi, "Nkulunkulu, ngicela ungibusise ngalomsebenzi, mase ungibusisile ngalomsebenzi angizoyeka ukukukhonza uNkulunkulu, mase ngiwutholile lo msebenzi ngizoshintsha ikhaya." uNkulunkulu wamthemba uHana, ngokuba uHana zonke izithembiso ayithembisa uNkulunkulu wayifeza. uHana wayemthatha umntwana amncelise, igama lakhe wamqamba uSamuel. Wayemthatha uHana ahamba umlanda amncelise, mase qeda ukumncelisa mase yambuyisela uNkulunkulu, ngokuba wenza izethembiso zakhe. uNkulunkulu wazwambusisa ngamadodakazi amathathu. Kodwa eyami inkulumo ifuna ukuyaphi namhlanje? Ifuna ukuya kuthina abantu abaphila emhlabeni, ukuthi thina sifike sikhuleke sithi, "Unkulunkulu, ngicela ungibusise ngomsebenzi, mase ngisebenza abazali bami abasoze bahlupheka, mase ngisebenza ngizohamba ngiyoshintsha umuzi wasekhaya." Mase siyakhohlwa. Iqala lapho phela indaba. Sifike sikhuleke, sikhala inyembezi, imisebenzi singayitholi. Mase siyitholile mase siyakhohlwa izinto esithembisa uNkulunkulu ukuthi owami umndeni impilo zawo zizoshintsha, abami abazali ngizobakhipha kulela koyi engibashiye kulona. uNkulunkulu, mina ngicela ungibusise, unginikeze umsebenzi, ngisho ngathi uyangikhipha ekhaya, kepha abazali bami la bahlala khona ngiyobakhumbula, ukholo lami ngeke lisuke kuwe. Kodwa thina izinto esizenzayo sigcina sikhohlwa ukuthi kunethembiso esithembisa uNkulunkulu. Siquve emaflethini, sihlale nengane zasemzini abantu nakhona esingazilobolile. uNkulunkulu siyamyenga, siyamyuza.